Sawubona Master Chani ndimadekona Stella Vista ethala sanibonani bantu bakwaZulu-Natali sesifikile ke ingane namhlanje uhlelo selisharp khoma sila eMgungundlovu bathi kwanto ngayibomvu pick up my Ritz back. Sawubona KwaZulu-Natali kambe uhlelo KZNHealthChatDotGov.za sharp khoma ke intokozo kwamaphisa ngihambi ngedwa njengemihla khona uNgqongqoshe uthi angibesabi sawubona Ngqongqoshe. Sawubona Ntokozo ngiyabona namhlanje ukuthi ukhululekile uNdunankulu akekho siyabingelela kubalaleli emakhaya sibingelele nakubabukeli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms ethu sithi eyithanda. Eyithanda ngiyazi ke sengicishe kade Ndunankulu akuthi yabona into kuba sengicishe kade Ndunankulu ngiyazi ke Ngqongqoshe ukuthi ke emavikini athile ezayo kunezinsizwa ezafika la eoffice lakho zazothi hey kunento la esifisayo ukuthi ke sibone isibhedlela sikhona kuyona kodwa ke ngicela ukungayisho ngoba ifika kahle mayifika ngawe ubani lensizwa siphathele yona namhlanje. Ntokozo namhlanje sine guest esuka kude absolutely futhi enomlando omkhulu kakhulu and ngijabule kakhulu ukuthi unathi lana sinosigwebo sentaba. Hawu suka uzoke athi uyibonga ngiyangithanda maseyibonga umzo kahle ukuthi uze bagweba nje kwenze njalo injalo futhi uyabona uma ngabe kuthiwa ziyadedelana nje Ntokozo hayi ngeke ulibone lidlalayo sigwebo sentaba. Shiba bhemosha phatho ingqaphanqapha ukudla kwezinye umdlalo empilo khoswe nesitamu ngasobuka eMelmoto kaBiyela ngiyanibingelela. House yazi ufuna nami ngakhe ibongo zami. Izithini ezakho baphisi. Mfana ngasoza phupho mhla wazama ukuthinta usigwebo. Cha siyajabula Ngqongqoshe ukuthi ke usifike lo sigwebo namhlanje kodwa ngiyazi ukuthi ke mkhulu umcimbi elapha yana ngiyangizwa kuthiwa kwesinye isikhathi uthola ukuthi mawusendaweni kakhulu thina sisuka emakhaya uthola ukuthi kunomgido ngapha kunomuze kwenza umcimbi nangapha kwenza umcimbi nangapha kwenza umcimbi miningi imicimbi kodwa ngakwilinganise ngizwa kuthiwa kunendumo ezulu lapha leyo mcimbi kwenzakalani mhla ka30 Ngqongqoshe. Ntokozo enye yezinto esathatha isinqumo sokuzenza ukusebenzisana nabaholi bethu bendabuko sisebenzisane nabaholi bemphakathi kodwa sisebenzisane nabaholi bamaciko in particular. Umfowethu ke uSigwebo Sentambo omunye wabaholi esebenzisana nabo kule inhlelo zethu ezisondeza abantu besilisa eMnyangweni wezeMpilo. Sihlale sisho ukuthi abantu besilisa abasondeli kakhulu eMnyangweni wezeMpilo kanti iningi information esifisayo ukuthi siyidlulisele abantu besilisa futhi siyidlulisele ngendlela abazoyi-understanda ngoba uyakhumbula Ntokozo sesake saxoxa ukuthi abantu besilisa bathina bekhuluma nathi bathi hayi bona inkinga yabo nje yokuya eMnyangweni wezeMpilo ukuthi uthi umefika laphana ephethwe isifo esiserious abona intombazanyana encane ezomsiza noma abone umama kamakhelwane ebese vele yasaba ukukhuluma ebesethi hayi ingane yami ngiphethwe ikhanda o makhelwane bengiphethe ikhanda aphume ngasalaphekanga. Manje ke lama partnerships esiba nawo asisiza ukuthi sikwazi ukuthi sisondele ebantwini besilisa sikwazi ukukhuluma nabantu besilisa endaweni abayijwayele endaweni abakhululeke kuyona bebodwa beabantu besilisa. So ileyo partnership ke esikhuluma ngayo uyakhumbula ngomunye unyaka sake saba nogadla ohlelweni isaqhubeka kuleyo ndlela ke yokusebenza yokuthi sasinogadla savumelana ngezinto esizosebenza nawo sinosigwebo ke namhlanje siyakhombisa ukuthi cha siyaqhubeka hayi indumo ezulu yeza ngifuna kube uyena usigwebo ayichazela ukuthi ngomhla ka30 kuMarch sizobe senzani. Uyazi ngilandela lamagawa powerful lokhu wahlo ukugadla usigwebo uJiyung Gungu awona amagama anzima ngiyawazi ukuthi nami sekufuneka benegama elinoji ngilibhekele ligama wemfoka sigwebo awusithatha usibeke mfethu kwenzakalani lapha ya obuka isobuka ngithi no bamaphisa ngicela nje uqale ngibonge abahlonishwa ngibonge kakhulu umama wethu sekumama wethu thina agcene nje ke eqoka lezi icathulo ezimhlophe washa ngibonge nje umama ukuthi ukwazi ukusondela kithi ngoba abantu abaningi lento yethu banokuyibukela phansi kunendawo esithi masingena kuzo siqoqa brand udi kanje ubona umuntu ebuka omunye ehleke ubona ukuthi kushuthi lento yethu ithacwaseka kwezinye indawo kodwa ukubona umama nje ehleli nathi engomeni kazolonke sigida kushunqa intuli engasukume eyithintitha kusenze sabona ukuthi kunabantu abayibuka beyithanda into yethu abasuka ukuthi umama ngicathi mangaphosisi ngeze umlandi ngathi umuntu okhulele ngaseGoli kunabantu esikhulele kubo thina ekhaya lento yethu kodwa esebethi mabeyibuka bebona ngathi senza into nje engenamqondo
kodwa manje kusuka umuntu osegoli uzophasisa into eshula abantu esihlala nabo. So ngiyabonga kakhulu mama lokho. Ebese ngiphinde ngibonga futhi kubaba uMaphisa eMnyangweni wezeMpilo ngoba mangingaphosisi siyabantu besilisa ngicela ukuyibiza ngendoda basenganiwe. Absolutely. Amadoda anezinto eziningi ahlukumezeke kakhulu. Absolutely. Ngendlela eziningi ngokuthi nje kunabantu osethi makuthiwa uyindoda awuzenyezayo ngalokho ngoba uthi uyangapha uzokuthiwa amadoda bathi abanye awashiswe uthi uyangapha abanye bathi izinja yonke into nje ebhedayo sibhekisa umuntu wesilisa. So ingakho ubona umuntu wesilisa njengamanje uyasaba ngisho ukuvula icala mangabe kunenkinga anayo ngoba wazi ukuthi akezumukeleka ngendlela. So lokho esizokwenza mhla ka-30 ngicathi bamaphisa uzobukhona. Ngifuna ubone ukuthi abantu besilisa bangakanani kunabantu besilisa abayikhungayo abayibulalayo ngokuthi basaba ukukhuluma nabanye abantu ngoba basaba ukuthi ngoba kuthiwa indoda ayikhali noma leso sikhathi ngicathi siphelile manje ukuthi indoda ayikhali. Indoda iyakhala manje ngoba ungakhali kwendoda kulandela ukuthi igcine ibulala noma igcine yenza okuronga kakhulu kunalokho esuke kade icabanga. So ngiyabonga nje kakhulu mhla ka-30 bazoza abafowethu bezochecka amagazi ngoba kunezifo ezincane esigcina sesisikhulu isifo ngokuthi umuntu akakhona ukuthi aye eclinic usaba nje ungena eMnyango waseclinic ngoba kunendawo lapho ubona khona ngokukhula kwakho umuntu wesifazana akumelanga ayibone ugcina ungasacabanga ukuthi okay lo muntu ukufundele lokuthi lento ayibone kuze ezokusiza. So ke maningi amathuna adalwa yilezo zinto ukuthi umuntu esaba ukuthi ayoyilapha ngokuthi usaba ukuthi ubani uzothini. So ngakujabulela kakhulu baba ukuthi nifike ke nizobona ke nama-clinic angakithi asebenza kakhulu kodwa khona lokho nalokho esifisayo ukuthi mhlawumbe abantu bangakithi bechazeleke ngakho ngoba kuyenzeka ngigcine mina ngusigwebo nje mangifika ukuthi okay ngoba nakho ngiyaziwa mangibona unesi enza kancane ngicela sengimthethisa kanti mhlawumbe nisuke elandela imigomo afundiswe ngayo ukuthi angikwenzi lokhu ngakwenzi lokho. So manje ngasifundisana nabantu bangakithi lokho nje sibekezelelane ngicabanga ukuthi ikanjalo lento angayi-30. Hey uyabona uphethe udokotela lapho. Ngiphethe udokotela Ntokozo uyabona nje ukuthi njengoba sizobe sinesibaya samadoda ngoba isibaya samadoda lesi sizobe sinaso lapha obuka noSigwebo uyeza ukuthi already uSigwebo uyayi understand into ayoyenza and iyakutshela ukuthi uma sinaye sibambisene nomuntu one interest ngempela yezimpilo zabantu besilisa ngoba uyiqiniso ukuthi abantu besilisa uma sikhuluma nge-gender based violence asikhulumi ngabantu besifazane kuphela abahlukunyezwayo asikhulumi ngezingane kuphela ezihlukunyezwayo khuluma ukuthi wonke umuntu ohlukumezekayo ufuna avikeleke. Manje abantu besilisa ke bakhona Ntokozo abahlukumezekayo ebese yasaba ukuyoreport asaba ukuyesibhedlela uma eshawe unkosikazi ngebhodlela noma egwazo unkosikazi asaba ukuthi uzochaza ukuthi kwenzekeni asaba ukuye emaphoyiseni ayovula icala ngoba sizobe sesiyamhleka ahlekwe yilabo abavulayo ahlekwe yithini esihleli lana. So into yokuhlala kwamadoda ndawonye siza ukuthi amadoda akwazi ukudodisana uma ngixoxa namakhosi ngendaba yesibaya samadoda Ntokozo ngeke ngithi mandulo abantu besilisa noma obaba amadoda ayehlala phansi kwesihlahla noma ahlala esibayeni afike akhulume zonke izinto ezithinta umuntu wesilisa ukuthi uba indoda nawenze njani unkosikazi uphathwa kanjani uma ugula yiziphi izinto noma amahlamvu amahlahla ababesizana ngawo ngaleso sikhathi imapha amahlahla okwazi ukwahlanganisa nawo nalesifo babetshelana lapho ukuthi thatha konje ibizwa ngani ilunga ukuthi wathatha ilunga elilodwa shela ngibulala ilunga ngoba amalunga awalingani kodwa ngoba kwakuba khona umuntu wesilisa noma indoda eyayi i-expert eyintweni zezempilo ikwazi ukuthi amadoda iwagayide kahle yazi futhi ukuthi uma uphethwe isifo esifana nalesi hayi ngoba usukufa uthelelwe unkosikazi noma kusuke kwenzekeni kufuna uyilaphe nje ngalendlela. Now zonke izinto esasizenza mandulo kuthe sekufika isikhathi esisha sazilahla zonke kwabe sengathi izi-backward kanti zazisiza amadoda ziwanikeza ithuba lokuthi akwazi ukufundisana ziwanika ithuba lokuthi akwazi ukuthi anikezane i-information ne-experience into ebisingasenzeki. So i-partnership yethu ke
nabaholi bamaciko ahlukahlukene kodwa amaciko engoma in particular because while uSigwebo artist la kaMaskandi uphinde abe igoso futhi engomeni so kuyakutshela ukuthi ngempela abantu besilisa baningi la kwispace asebenza kusona so uma sibahlanganisa bonke njengoba sobe sibahlanganisile ngomhla ka30 siyobe sikhuluma ngento zempilo siyobe sikhuluma ngo-advisor ngiyathemba futhi kuyobe khona ngisho ingoma eyoshawa ngalelo suku ukukhulunywa ngezempilo ku-advisorana nje yabona phela uma ukhuza ingoma niyazi ukuthi kukhuzwa kanjani khona oyiqala yayikhuza bananela abanye siyafika bavume yeze uyabona kuyasho ukuthi angiyazi kahle le ndaba bavuma abanye so kubeze mabevume mabafe khona bese beqhubeka bethona so ngalelo ngesikhathi becula kanjalo ke ngiyathemba ukuthi bakhona nabayocula ngokwezempilo ngoba siyafuna nemessage yethu iloku ihamba ngoba angithi phela laphana engomeni khona obaba khona abafana khona obhuti khona ingane so uma kuloku intergenerational dialogue yenzeka kanjalo intergenerational dialogue yesiZulu ayidingi ukuthi siloku sihlala phansi sibiza wonke umuntu sixoxa nje kanje kuyaxoxiswana kuyafundiswana so yilokho ke okwenza ukuthi sibe excited kangaka ngale yangu excited ngiyazi ukuthi umsebenzi lo wenziwa duze kakhulu namakhosi ungenelela mhlambe ke kwamakhosi endaweni kukhona nemasingathola kuwena kukhona ukusebenzisana njengoba siya nje kwisibaya lese siyakuzo kukhona kakhulu umama yilo kakhulu indaba ukuthi amakhosi akuxhumaneke nawo ayemukela ngezandla ezimhlophe lento kunana lento ke njoba sikhula nje emakhaya sikhule emakhaya sifundiswa abazali bethu izinto ukuthi la ekhaya kuphilwa ngokuthi mhlawumbe kuyachathwa makuphela inyanga noma kwenzakala ini so njengamanje mangithi sekhaya kuphela nakini kwakunjalo so engifuna nje ukukuvezela abantu kakhulu sikhula ngaphansi kwencindezi yokuthi kunento ukukhula kuthiwa yena kuloya muzi angenwa khona kuyathakathwa sikhule kulesi kunaleso simo kodwa mase kuphela impuphu futhi ekhaya kujike kuyocelwa khona futhi uyabona so ke ngoba ngiza nomama nje ngiza nomama wesizwe angizi nomama wenhlangano ethize nani ngifuna ukuthi understand lokho ilapha engqongqoze khona kwavuleka uyabona ngifuna ukuthi understand lokho mama bakwemukele kakhulu ungakafiki ngicela futhi uzofika ubone uma ufikile ukuthi njengamanje bayazi ukuthi umama wethu thina abantu bengoma ngawo ukuthi yonke into umcimbi wengoma esekhaya ivele yakhanselwa kwaphasa umcimbi wodwa iwokuphela khona manje ke awusho wesigwebo ngiyazi kabanye ke phela emakhaya ufuna sibakhumbuzise ukuthi cha usivukana kulento le yomculo ubakhele nje phezulu lapha yana ukuthi niyokhumbula ngigadla ngithi nikhumbule ngigadla ngithi abafuna nje ukukhumbula usigwebo konje ubani lapha emculweni kuningi kakhulu ngingasho nje ngithi bangazi ngithi ukuthi le ngoma kusavumela ukuthi ngicula kodwa ngicela ungayicula ziningi khona etheni phamisela izandla phezulu njengocabashe ake niphakamiseni izandla phezulu njengocabashe so nje ngina 17 years ngisendimeni yomculo futhi ke umculo ngenhlahla into yasekhaya ngoba sinomalume oku12 namankentshane ozobe performa lalanga kunobhuti wami washela imhlophe naye ozobe performa lalanga kube nezingane zakhe ezikubiza ngobaba ubhuti wami hayibo so into yasekhaya nje kakhulu bese ngisho ngithi ayikho award engenayo nje empilweni ukuthi phela akuphakameki ngendlela kodwa ngiyathemba baba amaphisa wasewukhona nithi solokhu sivela nje lapha sokunika nathi kaHand iaward bathi sika Hand sizokunika iaward nathi singajabula kakhulu qopha umlando kube inkosi yoMaskandi impela no cha ngqongqoshe ngiyathemba ukuthi ke sobe sikhona lapha awubakhumbuziseke nje usuku indawo kuphi nendawo kuzobe kwenzakalani isibaya samadoda Ingoma Festival isemkhandlweni sport ground endaweni ephakathi kweMelmot nempangeni awuzwake obuka kwesakwabiyela ngaphansi kwenkosi ubiyela awuzwake mawuthe nje ufuna emkhandlweni noma uthi ufuna ngakubuka 12 noma kubuka Sigwebo akekho umuntu angakwazi lapho futhi ufuna amankentshana yebo sizolwenza uhlelo ukuthi abantu bebone ukuthi ngakuphi mkhulu kakhulu cha sibonge kakhulu ke mfowethu Sigwebo sithi ukuthi mina ngizobe ngikhona
futhi ngizobe ngishutha nawo wonke umuntu lapha ngiyela ukuyoshutha mina ngizobe ngishutha nje ngishutha nabantu noNgqongqoshe kuzobe khona uyas-advertise luthi bona abacelayo manje ngisengize nami ngisho ngisuka ukuthi ngizobe ngikwenza ngoba bayacela Ngqongqoshe ukuthi siyathanda ukushutha nawo absolutely cha sibonge kakhulu ke mfowethu Sigcebo asithambe ukuthi ngengalela langa sobe sikhona sithele ngenkani ngajabula kakhulu kumukele konke umuntu akukhethwe bala lamuntu ukuthi yini ubani ngakuphi lapha kumukele konke umuntu kodwa engikucelayo bayazi ukuthi mase ngisekhanga ubani ungezi nento lodathi sigcine sinakhunja ngoba sibishintshe phela siba abanye abantu ngiyabonga kakhulu cha khona lapha engizwe khona umcimbi wethu umcimbi onokuthula sicela ukuthula nje kuphela yebo uthe lapha kwenye yamavidiyo ngilana wathi hey uza nempi kodwa phela ikhona nayo kodwa asifuni impi so ungazi uyilela hayi asifuni kodwa umuntu simnika lokho akufunayo ngoba akukho esizokwenza cha hayi ke ngizwa kahle mina mfowethu Sigcebo cha asimkhulula umfowethu Sigcebo Ngqongqoshe ngiyabona ukuthi kuhle makunje hayi ke ngizothanda Ngqongqoshe ukuthi ke ngaphambi mhlawumbe umuntu aqhubeke ke sithatha abambalwa kulabo abancomayo nje abancoma izikhungo zakho ngizwile nomunye ethi hey sebebaningi abantu abancoma loMnyango uhlale sizunconywa nje babekhalileke ngosuku loyileyigxeko wabanika lo sizobanika next week okay sizoyize si-advertise sithi next week akanigxeke nizandad uzobona ke kuyobe kuyilist nje abagxeka sithi abalethi ikhalazo okay babethe bafuna ukuletha izikhalazo zabo bathi nifuna sincome kuphela next week ke siyanitshela ke next week sizoyifaka Monday into ethi faka ke nawe isikhalazo sakho kodwa kunjalo Ngqongqoshe sibakhumbuzisa ukuthi akusho ukuthi kumele uzuphume esibhedlela osuku kusona mawunenkinga ngaphakathi esibhedlela kunezinombolo ezibekiwe ezindongeni zonke ezibhedlela kube inombolo kaPRO kube inombolo kamphathi wesibhedlela nenombolo yomphathi wedistrict inombolo okufanele ukuthi ungaphumi mawunenkinga kuleso sikhungo ungabikanga khona mawuhluleka ke zikhona nezinye indlela esiyisebenzisa ungasebenzisa neFacebook page yoMnyango khona into ethi bika 6 app yoMnyango wezeMpilo nayo njalo kuseyenye yakhe uyena uNgqongqoshe uzani bekwazi ukubika izinkinga ziningi indawo la sibika khona ingakho siye sithi masithwale lithuba elincane sithi ake bencomeke ngoba phela akusho ukuthi akwenzeki lutho la ekhungweni khona nje abaningi abaphuma bejabule bese mhlambe abeyedwa ozocindezeleka siyafisa ke naye abika kodwa ke sobanike ithuba next week kukhona kade ekhuluma la egagasini Ntokozo ngicabanga uphathi neviki yes uthi waphatheka kahle kakhulu awuzwa esibhedlela eThekwini wayeseyafona kodwa efonela eofisini lika Ngqongqoshe ngokwakhe ethi uzobonga wathola udadewethu othize nje owomdabu noma womlungu wathi hey akayithathe yena leyo nto akahamba esibhedlela manje useyabonga la egagasini kodwa uyakhala futhi ukuthi akaphathekanga kahle hayi siyafisa ukuxolisa kulokho asinaye kodwa umuntu ofana naleyo eofisini lethu kodwa sizobuka la eMnyangweni ke wona qobo ukuthi ubani lo kahle owayephendulile ngoba kufanele abantu bakithi baphendulwe kanjani futhi ngiyawubaza ama-accent abo la e-office nalaba ngathi bampofu ngizoke ngicheckisisa nalaba abantu abakhuluma sabulungu yes ngizo double check ngoba hey ukuthi uthi kanti yibo laba bafunda phela ko girls high nje bashaya ingisi lezi ezichophelela ngezeke cha ake ngithathe nabo bambalwa la ku Facebook page yoMnyango siyancoma ke la uvuyisile Shangase uthi danko ngicela ukuphakamisa isibhedlela intunja ambili gateway clinic yakhona sister Sibiya isineke sakhe ngihambise usisi wami wamdlulisele uPD department nakhona hands up to umphathi wakhona nodokotela medical intern eyasisizayo uDr Mbokazi umfana omncane kodwa umsebenzi wakhe muhle unesineke yona into ke siyifunayo leyo kukhala lapha uvuyisile Shangase uthi uyababonga kakhulu ubulelwa hoshe uthi ngibonga istaff sonke saseMgungundlovu Hospital banempatho bandla bayawenza umsebenzi wabo bese kuzothi nomlindelo so uthi zama clinic kazi kuphikele clinic ikhona impatho lapha kube isemanguzi uyayichaza uthi ilapha nasemanguzi ke hospital uthi impelo nesi bakhona odokotela ngiphakamisa i-A-team uthi bayi-A-team kukhala unomlindelo ukhala ngempatho enhle okuyindaba emnandi ke kuzokuba nobani lapha ukamjeya noma ukamjeya uthi ngithi nje no day hospital Peter Maritzburg onesi kanye nodokotela bakhona bayaphila
bayaphila bayasazi isimo somuntu omnyama hawu izona zinto esifuna ukuzizwa laba ngabasebenzi bezempilo KwaZulu-Natali ubani lapha ya umkamnjeya mnjeya sizoloku sibathatha abantu la uhlelweni sigijima nalo uhlelo bakwethu sithi ngiyakunconyo kodwa ke seshilo ukuthi ngomsombuluko siyayifaka into ezobithi ke awugxekeke kade bathi lokusaqala kaze begxeke ngeviki elizayo ke siyabagxeki babeka ikhalazo mawukuthi ekhalazo kodwa uncome phela futhi mawukuthi kwaqala into enhle kwase kubheda lapha na sekumdabu walapha na esethi yena akayenzi leyo nto ukubeke konke lokho cha ngqongqoshe ngale ukuthi sichithe isikhathi siyazi ukuthi inyanga le ethinta ukuthi sizobungaza nesifo sofuba okuneyinsuku ezithile ezibekiwe ukuthi ke kube insuku zakho ulubungaza isifo sofuba kungathini nje mhlawumbe ukuphalwa kaNgqongqoshe sikuyo inyanga yakho lokho okwethu nje kwanamhlanje Ntokozo uzokhumbuza umphakathi ukuthi isifo sofuba sikhona sisekhona and umhla ka24 kuMarch iWorld TB Day ezobeke isiyagujwa ke sizomemezela after uNdunankulu sesiholile ukuthi lizobe ligujwa phela losuku kodwa i-TB okwamanje iyenye yezifo ezibulalayo kakhulu kanti akufanele ngabe siyabulala manje isifo se-TB because siyisifo esilaphekayo akusafani nasekuqaleni lapho wawuthi uma ngabe waba ne-TB nje uthathwe uyohlaliswa esibhedlela uhlala u6 months sesiyakwazi ukuthi sikunikeze i-treatment umuke wahlala nje kuyona ebese uyelapheka so abantu bakithi sizobakhumbuza ngalokho ukuthi isifo esibulalayo lesi kodwa singenaso isidingo sokuthi sibulale so sicela abantu bakithi ukuthi bahlale kwi-treatment uma ngabe umuntu eyitholile i-treatment ahlale kuyona ayiqede Ntokozo ngoba yona into ebalekile kubalekile ukuthi uyiqede i-treatment ngoba uma ungayiqedanga then ugcina i-system yakho noma amasosha akho omzimba engasakwazi ukulwa kahle elwa nalesi sifo udokotela uzokhuluma ukuthi siyini lesifo khona nesifo esibizwa ngokuthi MDR i-XDR okusho ukuthi kusuke sekukhule ama levels e-TB ngakho njalo ukuthi ngesikhathi uthola okokuqala mhlamba uyitreatanga noma waqala i-treatment wayiyeka phakathi yayisiqala ke isibhebhezeleke emzimbeni ingasakwazi ukuthi lapheke so usuku lwethu ne-intention yokubiza udokotela kwethu namhlanje uzokhumbuza abantu bakithi ukuthi noma kungathi unayo i-TB ungabe usuyahayiza ke manje uthi hawu sekuphela umhlaba cha yelapheka i-TB idinga nje ukuthi uye kudokotela uyotesta ebese uhlala kwi-treatment uhlala ezwini na uhlala ezwini nje le treatment hawu akupheli ngisho inyanga eyingako uyaphila futhi usushaya nje inkwahla yabona izolo bekumhla ka14 umhla ka14 kuye kuthiwe ke usuku lokubungaza khona izinso noma ke ukuqwashisana nesifo sezinso ngiyazi ke simphethe udokotela wethu oyispecialist lawazi wabhala ngisho imincwadi udokotela uNonkala but ke ngaphambi angene bengifisa nje nawe Ngqongqoshe ukuthi ungidlalela ubabekela abantu emakhaya ukuthi ke isifo sezinso lezi abantu nabo abangagcine befa nje ubusushile nange-TB umuntu akangagcine efa ngenxa yesifo sezinso kungathini ukuphawula kuMnyango udokotela uNonkala uzongena kuma details ngaleyo nto ngoba ubhale ngisho incwadi kodwa esikufisayo ebantwini bakithi again kubalekile ukusonda uyabona nje Ntokozo uma ukhona lapho ozwa sengathi kukhona okubhlungu khona gijima ushone eMnyangweni wezeMpilo because ezinye zalezi zifo uma isheshe zatholakala ziyakwazi ukuthi ilapheke ugcine ungabi nayo inkinga kodwa zikhona izinto okufuna siyigadi health lifestyle ukuphila impilo ehealthy sidla ukudla healthy siyeka amafutha exercise batshela mina nawe si exercise Ntokozo bese kuyekwa ukubhema bengisanda kuzwa ke Dr. Nonkala ukuthi nokubhema kuya affecta indaba yezinso manje abantu bakithi baye bangayithandi kahle le ndaba kodwa kuyafuna siyikhulume iyafuna ikhulunywe indaba yokuthi umzimba uyawadinga amanzi kufuna nje regularly siwaphuza nje amanzi ngeke ngezwe Dr. Nonkala kuthiwa by the time usuhalela amanzi kusuke kusho ukuthi umzimba wakho awusanawo ngempela amanzi asi-dehydrated kanti na uloku umzimba uba dehydrated amasosha omzimba aya-affecteka so kubalulekile nje ukuthi siwaphuze nje ngendlela enormal nawo amanzi sinciphise la kulama-fizzy drinks lawa amnyama na-orange nanjani sihlale nje la emanzini enye into phela abantu unelungathi nje akuphuzwa amanzi angithi le makhaya kubuye kukhonwe namanzi amponjwane bethi hayi ushila uNgqongqoshe uvulelekile manje amanzi
sila emanzini abantu abaqinisa manje ngiyazi ke nqongqoshe ukuthi ke usuku lwamalungelo ngempela umhla ka21 March selisondele lokho abanye abantu bayebecabanga ukuthi uqhelelene kakhulu nezempilo ungathini ukukusondeza cha into yamalungelo ibalekile futhi nathi uMnyango wezempilo ibalekile kithi ngiyathanda nqongqoshe ngoba kade ngizwa enye insizwa kuma comments la ikhala ngokuthi yafika yaphatheka kabe esibhedlela wangena omunye ngezansi wanjalo nihlaleni kusho ekufike kwenzeke kunina ningabe nisakusho nane nikwenzayo emanesini kwesinye isikhathi so lento yamalungelo angapha nangapha bonke abantu banawo isho ukuthini into yamalungelo ngalesikhathi samanje njengoba sikulesimo esikusona Ntokozo u21 March usuku lapho esigubha khona ihuman rights absolutely kodwa alisuka lapho lasuka ngesikhathi abantu baseSharpeville bebulawa okay manje ke kuyafuna ngaso sonke isikhathi while sikhuluma indawo yama human rights singakukhohlwa ukuthi sasifike kanjani njenge South Africa kulolo suku lolo so sigubha sikhumbula futhi bonke abantu abadlule emhlabeni ukuze mina nawe namhlanje sikwazi ukuthi sibe namalungelo kuyiqiniso ke ukuthi amalungelo ahamba neresponsibility okusho ukuthi une right yokwenza into uphinde ube nomsebenzi wokuvikela omunye umuntu kuwo wonke ama rights esiwabalayo kune responsibility yokuthi sikwazi ukuthi siprotecte abanye abantu siyabacela abantu bakithi ukuthi bayi exercise in as much as city ama rights abo kufuna bawa exercise kufuna bakwazi ukuthi babe ba protect abanye une right Ntokozo yokuthi uhlale le esitulweni ohleli kusona kodwa une responsibility yokuthi umuhlele esitulweni nje oba sihleli la asingabi phela emzini womunye umuntu uyayibona lento ngizama ukukhombisa i-right ne-responsibility kuyi right yakho ngempela ukuthi uthathe isitulo sakho ufike usibeke la kodwa phela isitulo sakho sibeke kwakho ungasibeke emzini womunye umuntu ngoba kusho ukuthi usuhlukumeza i-right yomunye umuntu uma wenza njalo so i-right ngaso sonke isikhathi ihamba ne-responsibility yingakho umfowethu lo okhuluma ngaye ola ku Facebook uthi abanye abasebenzi bezempilo ababaphathi kahle ama patients kodwa also kuyiqiniso ukuthi abanye ama patients uma efika kubasebenzi bezempilo bafike babahlukumeze kwabona uyabona nje zikhona ikhawana Ntokozo lapho ama patients athi nawe efika uthola ukuthi mhlambe abanye bebephuzile abanye bebenzani beletha umngani wabo bazo bahlukumezwa nesi kukhona nje abanye baze bacishe bafuna ukubagwaza khona esibhedlela kwaphoqeka ukuthi kuze kulethwa amaphoyisa so yizo zonke izinto esizicelayo emphakathini lezi ukuthi i-right yakho yokuthi uzothola ukunyangeka esibhedlela kodwa phela nawe na ufika esibhedlela lihloniphe ilungelo lomsebenzi wezempilo ukuthi naye must be protected kodwa ke uma sikhuluma ngehuman rights okwangempela uhealth uyangena uma human rights because umuntu nomuntu ngokwe constitution une right yokuthi akwazi ukuthola ukunyangeka lokho sikuthi esikubiza ngokuthi access to health unelungelo lokuthi unyangeke nangabe yipi isifo esikuphethe kuyilungelo ke leli elalingekho Ntokozo thina abantu abamnyama esasingenalo before 1994 ngoba before 1994 kwakunezibhedlela zabelungu kunezibhedlela zabantu bomdabu baseNdiya kunezibhedlela zabantu izibhedlela zabelungu nezibhedlela zabantu in terms of equipment ama specialists no dokotela babe odokotela babekhona ezibhedlela zabelungu equipment yayikhona ezibhedlela zabelungu yayingafani no dokotela bakhona ezibhedlela zabantu abamnyama so namhlanje izibhedlela zethu izibhedlela zabo bonke abantu equally uma ungena eMnyango awubuzwa ukuthi uhlalaphi awubuzwa ukuthi unamalini awubuzwa ukuthi ibala lakho linjani siyakutreata nje kanti ekuqaleni uma ungena eMnyango kwaziwa ukuthi isibhedlela sabelungu wawutshelwa uvinjwa amaphoyisa ukuthi ni blacks ithi blanket nikomni into so whites only kwakuthiwa whites only so uyazazi uyasibonela noma uzama ungena ngenkani uze uyoboshwa naku kuthiwa net blankets kwakushiwo lapho ukuthi kungena belungu kuphela asekho ke lapho okusho ukuthi nathi la eMnyangweni wezempilo sinayo into okufuna siyicelebrate ngehuman rights day ngoba sesikwazi ukuthi silapheke silashwe noma yikuphi okungijabulisa kakhulu ke mina Ntokozo manje ukuthi sinodokotela nama specialist nama super specialist abantu abamnyama into yayingandile ngalesa sikhathi okusho ukuthi nabo ilungelo labo lokuthi batraineke bakwazi ukuthi bazolapha abantu noma kanjani selikwazi ukuthi lifeze so uhuman rights day usuku ke lokuthi sonke silicelebrate siliphe ngendlela efanayo usemoyeni sawubona Mxolisi
Absolutely, uNomagugu. Absolutely. Absolutely. Awusiyabonga. Bese ngithatha noma kufanele ngapha engabonayo. Umntanami njengamanje ngo-2024 nje wasoka ngo-2021 kusesiprimary njengoba high school lapha eMathi. Emva lokho uthe mayesola hayi ngokuthi phela umuntu mhlawumbe mayesile mhlawumbe yethuba. Balokhu nje nokuvuka like bana bakhomba ukuthi ngizabulala ingane yangqala manje mhlawumbe nje yonke ingane engawufuna. Kuwe umsebenzi elokho isibene la esikoleni angathi ayongo udokotela ayihamba ngada udokotela so emasuka title shape ukudla idlayo athi udokotela ngamtshela mhlawumbe ukudla mela kuphole ayithi bagcina ngabuya udokotela ngiyabona ayihambe lokhu khona futhi akahambi nginika esibhedlela phakathi wasuka khona mhlawumbe ufike bothola ukuthi wasola hospital base one of mahamba fika mefika ayamafika lapha bathi lapha bathe ibhedlela isho ukudla akudlayo ukuthi kanjani uphethe ingozeni ngangakaso lento sikhube yokwenza manje isikole ukufunda kulapha ema-high school kuhamba hambe umasemthetho uvulele izokuthiwa esikoleni hayi lesikole edavukala manje neziphilisisa zakhona amanje ngihamba ngihotela ukuthi ngasizakala kanjani sizakala kanjani cha wemkhaya ngiyathola siyayithola ingqikithi yendaba ngizonika ithuba uNgqongqoshe ukuthi akuphendule kodwa ngiyacanti kuzofaka ukuthi ke izolandelwa kanjani indaba uNgqongqoshe ngiyathemba uyayithola indaba no asibonge Ntokozo angimzwanga kahle umfowethu ne sound ibingekho right kodwa ngiyeza ukuthi kwaba nenkinga yengane emva kokuthi ingane ibiyosoka uthi bisesibhedlela eNorthdale ngicabanga ukuthi ngathisho njalo uthi kwenzeka bese kwaNongoma emashini yes okay no kulungile mfowethu kukhona umfowethu esisebenza naye lana okuthiwa uMkhizi uKhabazela uzokufonela nje khona manje so that sikwazi ukuthola ama details kwakukaNongoma ngasiphi isikhathi sazi ukuthi nokuthi umuphi udokotela uma wena ungazi sikwazi ukuthi simlandelele thina sicheke from our side kodwa kusho ukuthi kuzofuna sihleleke ukuthi ingane siyibuyisa kanjani esibhedlela izokwazi ukuthi ibukeke noma ilapheke ngendlela okuyiyona yona uma ngilalela nje ngathi isimo esithanda ukuphuthuma sizokufonela khona manje mfowethu na udropa nje ucingo manje okay uma udropa nje ucingo manje mfowethu uKhabazela uzobe seyakuthinta ke sithatha ama details siyabonga baba Mkhaya cha uyasho impela engathi ke wayelapha kwenye ama clinic emashini kwaNongoma wathi wabahli umfana wayosoka and then kwase isiso sesiyakhukhumala lokhu sisivuvukala ngiyacanga hayi mayilethwa kuma specialist lapha bazomthi hlafahla bebone nje kubuyele esimweni yeah absolutely no ngiyacabanga ukuthi mhlambe ngale kokuchitha isikhathi ke Ngqongqoshe ubusuyichaze wayiqeda leya ngoba ngifuna ukudlula ngejubane manje ngishone lapha ku specialist sethu udokotela Onke Nonkala ukwafika la esivakashele wayichaza into kwasho ukuthi isikhathi sasincane manje bengifuna ukumupha isikhashana impela namhlanje ukuthi akwazi ukusichazela kahle ngento yezinto ngoba lento yezinto angithi udokotela sengibabize kakhulu usubabize kakhulu kulolu hlelo Ngqongqoshe mabefika njalo bagadla kulabantu abana40 hayi mawusuna40 la yaqala khona ukuthi ngizoke ngizoke lezi izinto ukuthi izoqala kumuphi iminyaka obani egadla kubo kakhulu dokotela ake sikubingelele bese usipha into ubani wenzani la eMnyangweni angibonge Mr Maphisa igama lami ngu-Onke Nonkala ngisebenza la kwisibhedlela lapha phezulu Gwala Regional Hospital abanye basazi ngokuthi i-Dindelo Hospital kanti ulapha nje khona lapho absolutely mhlambe ke omnye umuntu angayibuza lento yezinto angifuni ukuyibuza nje bese ngiyichitha kakhulu nina nayo indlela enikwazi ukuthi umchazele nje umuntu ngeminute uthi cha lento ekuthiwa isifo sezinto yini manichazela nje umuntu nje emgaqweni efisa ukunderstand ukuthi yini lento yesifo sezinto kuthiwa yini indlela engayicacisa ngayo uqala ngisho umsebenzi wayo kwenzela ukuthi ke masele
ngisho ukuthi ihamba kanjani izinto ngamalungu awuthula alapha ngemuva njanga ngesandla sakho uma usifinqile adlala indaba enkulu angangesandla yeah so adlala indima yesefo lapha emzimbeni so ayalawula umfutho wegazi lo sithi phecelezi BP nokukhiqiza kwegazi ayayidlala indima lapho nokukhiqiza umchamo so yiyo nto find that ukuthi ma uphuze amanzi uyahamba uyochama kwenza ukuchama amanzi afanayo if uwaphuze kakhulu amanzi noma ungawaphuzile manze kumchamo uyashintsha ube ngathi uthi kuba orange kancane ukuthi kushota amanzi so yenza lo msebenzi la yenye imisebenzi yayo miningi kakhulu eminye imisebenzi yayo so mawukhuluma ngenkinga yezinto ukukhuluma ngokuthi ke le misebenzi lesengiyibalile which means ayisenzeki kahle manje which means ukungcola la emzimbeni sile kuyakhelana kwakhona enxa ukuthi izinto asakwazi manje ukwakhiqiza wonke lokungcola lokusuppose ukuthi liyawukhiqiza ngokwayo and ke xa seyenzekile lonto leyo kuba neminye imiphumela ke kufumanisa uba manje umuntu akasakwazi ukuphefumula kahle omunye akhathala omunye akakwazi no concentrate fumanisa umuntu athi benkade ngithatha isikhathi apho hours ngiyakwazi ukuthi mangenza into ethile ngikwazi uyenza kahle kodwa manje isikhathi nje sincane singabe ukuthi le poison iyakhuphuka lapha emzimbeni so yiloko ke into eyenza ukuthi means yonke lo msebenzi leyo ayisakwazi ukuthi izinto manje ziwenze ngendlela so kulapho ke kuye kube inkinga kakhulu mangulalele kafushane dokotela uthi isefo leseyivgange einqindi ezilapha yayiswini ezansi somewhere lapha lezi isefo isebenza ukusefa mawukuthi ke sezinenkinga akusasefeki kahle sekuzoqala inkinga ezihlukile iziphi ke lezi inkinga sesothi ama signs and symptoms ngizobona ngani ukuthi ubusushila ukuthi omunye uyakhathala omunye bonese engaze mina nje senginakho ukuthi ngangikwazi ukudonsa nje kuyoshaya u3 ekseni ngifunda noma ngenzani kodwa sezithi mazithi 11 ngibone ngilele pheke encwadi mhlawumbe ke yizo mhlawumbe izinto angazi kodwa ungiqalele naleminyakeni ngiyengithanda mase hayi eminyakeni ukuthi sibona ngani ukuthi sekuyizo ke manje wamuhle kakhulu lo mbuzo Mr Maphisa izinto indlela ngisho ngithi sesona sifo esichaphazela ne-age group akho age specific ukuthi age ethize so siyakwazi uaffecta intsho nengane isandozala iyakwazi uba nenkinga yezinso mara sibali mayini amathukulelo yofuzo yonke lokhu njani mhlawumbe kwenzeke ama genetic problem ama abnormalities iyakwazi kube nenkinga yezinso kodwa ke size kule impawu zezinso maye zinenkinga ngisho ngithi because zihlani izigaba zokufeyila kwezinso but asizungena lapha because yenye i-topic onisole absolutely but kulezi zigaba usuka kwisigaba sokuqala yosokwigaba mhlawumbe even nesesine akho impawu ozibona iyo lento sithi inkinga izinso izifo sezinso sikubulala sithule nje silence killer ungayezwa wena uyobona mhlawumbe mawusele mhlawumbe umphathi wakhe sithi ngawuhambe kuyo check ama medicals before sikuqashe bekonto khondenzeka engekho wrong la so impawu zakho impawu specific sure yabona then but kasayifeyile manje complete iyekile nje so udinga ke lapho ukuthi ufake emshinini okanye ufake kwi-dialysis yamabhek kulapho manje uzoqala ke manje ufuvuka lenyawo ufumaniseke mhlawumbe nokuchama usachame kahle uyacinana mhlawumbe ude udlikize sometimes okanye yebo bengathi uyasangana ngesinye isikhathi uyayibona ube nokukhathala nje ongakwazi uku-explain so zezinye zempawu zokuthi izinto zingasebenzi futhi kusuke sekulesi stage futhi lesesinzima sesinzima kakhulu kanti if uyibamba isekuqaleni pha kwi-stage zokuqala zesibili zesithathu sigaba sesibili sesithathu sokuqala iyakwazi ukuthi ibambeke bese ikwazi ukuthi sizame ukuyicindezela ukwenzela ingabe saqhubeka ibheke phambili ngokusheshsha yebo but mase ikufaka kwisigaba sesihlanu akusekho ukubuya ngamuva sekufuna manje siye phambili ukuthi sikufake
kumshini then ke sibe sesikusebenzisa ukuthi ke manje kufanele bese mhlambi uthole umuntu onotata akunikezele ngenye insoko bese lesiyayixhuma ke lapha kuwena dokotela kodwa manje ibhlungu lento ngoba uthi dokotela ibonakala kukho indlela esizobona ngayo mhlambe yini ke ngingaze ngiyenze ukuthi ngikwazi ukubona mhlambe khona indlela enichecka ngayo noma ngiye clinic noma kwenzakalani ukuze ngazi ukuthi ngikuphi la engikhona manje kubaleka kakhulu lokho ukuthi elekonyaka ungumuntu nje even awuzizwa right just uhambe nje emtholampilo ufika ukuthi ngicela nje ni check umchamo ufika uchame nje uyinto ama dipstick lapha yana bafike bafake babone ukuthi kwenzakalani mabe kukhona ongabona angabangakuboni kahle bazobe sebethatha kumchamo omncane bahamba use lab bawucwaninga ukuthi ngabe ikhona nenkinga mhlawumbe ngase ibuya kunenkinga bathathe namagazi ukubona ukuthi akhona naye izinto ezithe ukukhuphuka lapha egazini kodwa kubalekile ukuthi elekonyaka njalo ngonyaka ingakumbi abantu abasengcuphekweni bokuba ilukhunjana nokuthi ekhanje khona wayenazo siyazazi ukuthi ukhona wayenazo ekhaya like for abantu abanoshukela abantu abalukhunjileyo abano BP nabantu abaphila nesifo esandulela ingculazi nelukhunjana nomuntu onefamily nje owake one-family history yelukhunjana yenkinga yezinso ngabantu abakwe high risk labo ukuthi balukhunjana even the young group they need ukuthi balukhunjana basolo bewucheck uyabona ke dokotela nje ngoba sizobe sinesibhedlela kubantu kwaceza kusasa ngizofike ngiucheck umchamo ngoba ngimgugile ngikaze ngiucheck umchamo manje lento oyikhulumayo inyawo evuvukalayo ukukhathala konke okubalile kuthi sekuhamba igogogo nje kaphumsipha ngoba kuhle kakhulu lokho chaba kwethu niyizwela ke emakhaya kubalekile njalo ngonyaka uhambe beshaya idipstick lapha emchameni wakho becheck ukuthi ngabe kuseyikhona mhlambe ke zikhona nezinto enenigqugquzela ukuthi phila le lifestyle le nani noma yidla lokhu nalokhu uze ungabi sengcupheni yazo izilendo yini futhi kumele sigweme all together singazidli ukuze singabi sengcupheni uNgqongqoshe washo something lana about ukubhema hayi phela udokotela lo uthi nisemncane ukumnika amaphepha absolutely siyesisho ukuthi ukubhema asithi ukuthi kuyehlisa siyesithi kuyeke because ulikhona minye imicwaningo efindela ukuthi ukubhema nje kodwa kuyakwazi ukuthi ube nayo inkinga yezinso yenza inkinga yezinso because mawubhema lezinto zingena lapha egazini ziyesifike ziye kule mithambo emincane because bear in mind ukuthi inso imithambo nje ehlangene lama blood vessels ahlangene ayenza lesi sifo so manje mawukhola ama toxins angena lapha emzimbeni afika khona lapha yafika hlasele kulezi sifo then kube seleke kuyaqala kuba khona umonakalo naxa umuntu kashukela nekuthi nama usiye emtholampilo ufike ubuze kudokotela ngabe ushukela wami ngabe kwindawo eright na okanye ngabe uphezulu if mawuphezulu umbuzo ukuthi ithini ke ilukhunjana icebo lakho ukuzikwazi ukwehla lo lukhunjana nakumuntu one BP ngonjalo kufuneka make sure ukuthi i blood pressure lena isoloko umfutho wegazi ukusendaweni elawulekayo size nalapha ekudleni kubalekile ukuthi nokudla okudlayo kube udla okungenayo kakhulu usawuti because usawuti kuyena umuntu yena into edriver kakhulu ilukhunjana ukunyuka kweBP sometimes kumanise komuntu unoshukela but udla kakhulu into ezisweet kakhulu ziphinde ziphushe ushukela because ushukela mawungalawuleki uyakwazi ukuthi ulimaze lapha elukhunjana ezinsweni nokuphuza amanzi ke ngike ngasho khona omunye ukholi kwamadla ngothi hayi enye friend yami ethi no 8 glasses is enough 8 glasses just ukuthi uzijwayezise kodwa ukubalekile at least 1.5 liters to 2 liters when uyadlula ku 8 glasses man so ikhona lama glass lawe siwathola lapha ehotela wedokotela amancane mangaka ngeke ngiduduze ngawe ukuthi kanti angifikanga ngisho kuyiglass eyodwa ngiphuza iglass encane so at least noba lama bottle lapha kulama bottle ku 500 andithi I think so mayo 3 ayakwazi ukuthi at least which means umlinganiselo wosuku
sewuthe wafika noko kuwona yebo cha dokotela ke sathi nangu Thabani Khanye lapha eNkondlo uyaphila Thabani Ngiyaphila njani baba mfowethu nangu dokotela uphambi kwakho ngicela ukubuza lapha dokotela mhlawumbe angiqale ngesicelo ngesikhalo enginaso mhlawumbe ngodaba lokuthi mangabe ufake ubuye clinic ugula uney'tolo mina ngaya nginey'tolo zesifo sezinso so ngenxa ukuthi nangilonywa umzimba kakhulu izandla ney'nyawo ngibe nokunyana kungathi nje kuyashesha kupasa emzimbeni yes kube ukuphaphama njalo ebusuku so bona i-check ubugugi kwaba ngathi into yezitho ngaya eklinikhi bangenzisa ama-test but before bangibuyisela ama-test ngiye kaningi eklinikhi ngingabatholi kuthiwa ngibe ngosuku oluthile ngifike ngizengagcina sengigibapha thole phela ukuthi kwazi ngayithola sengiba nenkinga enkulu kunalokho ngoba bese kufika isikhathi lapho bese ngiba nenkinga ngisho nochama khona so isikhathi sami sokuqala nje leso sokuthi isikhathi esithathayo emaklinikhi lokhu sibila khona usizo siyalimaza kakhulu thina sesenqani kakhulu thina njengoba siyesaba lokhu sibalekile isikhathi esiningi ugcina useyagula yona esibalekisayo okuyona liyanguza ngagcina ngasayi ngoba kwase kungathi njalo nje sengumuntu wakhona eklinikhi ilokho nje ngifisa ukukudlulisa ukuthi isifiso enginaso ukuthi lesifiso leso simo sikanjalo so kunalokho siye eklinikhi kanjena ngathi nje ungathi uma uya ukuthola usizakale ngalowo ndlela uma ukhona ama-test okumele umuntu wabhekwa kungaze kubeka u-5 lo-6 awukezwakala mfowethu umbuzo ke dokotela obunawo omunye imuphi ubusathe uzoqala ngokukhala yes ukucheck-a ukuthi isifo sezinto uqala usibona ngani izinto osibona ngazo ngoba ngisho ukuthi mina ngaze ngabona ngoba izinto emzimbeni ngaze ngenza ubhunga ngena kude ngayi-check ukuthi yini inkinga enginayo kwathola nenkinga ehlasela isibindi okanye izinto so ngicela ukuthola ukuthi iziphi izinto just kwenzela nabanye abanenkinga efana neyami izinto obona ngazo uma unenkinga ethinta izinto kodwa ke ukusizakala wagcina usizakele ngoba ngiyafisa ukukhabazela ayithathe nawe inamba yakho mawuthi wagcina ungasizakalanga futhi unenhlanhla sine-specialist sivele sihlale phe kwakho kwayimanje no ngathi ngisizakele bathi angisizakalanga ngasekhaya ngathi ngisizakala sengingasembangeni ngingasekhengane okay ngicabanga ukuthi kuleyo uNtokozo umfowethu uThabane uraise point yama systems okusho ukuthi kulesikhalo sakhe ngoba ngithatha nje ukuthi isikhalo Dr Nonkala which is correct kufuna sibuyele siyobuka ama systems ethu kwi province yonke ukuthi asebenza kahle uqinisile ngoba umuntu umefika phela eclinic usuke ethatha isikhathi sakhe akufanele silokhu simisa simbuyisa simjikisa simenze njani so siyayithatha leyo sikhalo sizoyilungisa and usenzela nabamlandelayo uThabane ukuthi nabo bangabi nenkinga efana neyakhe siyayizwa engwane sizoyilungisa hayi siyabonga kakhulu mfowethu nayi ke ngiyathemba ukuthi uyamuzwa ke naye uthi uncike la ekuthenini awusize nabanye lapha ekhaya mhlawumbe ngacisha abone ngani yizwe noma usucacisile Nkosi yami ngaphambili uxoxa but ke yini nje izinto ezingaba umuntu angacisha abone ngazo yizwe noma esakulama level ngithandile nendlela oyichaze ngayo ngoba uthe kunama level esuyisayicashele khona nje ingakaveli kuze ukuthi esigabeni sokugcina imayiveza ke siphahluka ngazo zonke izinto lezi kanti sekukubi ke lapha kusekuhlehlele emuva but ke mhlawumbe khona nokwama signs ke kusatotobo la ko level 1 2 3 4 angagcina komnye kwazi ukucisha abone ngawo akhona amanye impawu ezingakwazi ukuthi zibe khona la kumzekelo uma ungaphuze imithi uma seke ebusuku uvuka kakhulu uyochama like ebusuku angisho ukuthi sonke siyalala uvuke kude bekusasa omunye uyayibona ube khona uvuka lokho mawuvuka kumanu uhamba ubani usiya kuyochama isho ukuthi ikhonto enzekayo lapha ezweni enye ke indaba yokuthi uma ufumanise kuba soloku kubhlungu lapha emgogodla ingayenye empawu leyo even nakasele kusepha kwisigaba sokuqala sesibili sesithathu nokuthi mawuvuka ke ekseni mawuvuka nje umonzo amehlo akafuvukele kanje and then emina abaphinda abe right isho ukuthi lonto kukhona okwenzekayo lapha ezweni zezona impawu lezo nabathi ibeze ngisho ngithi akho impawu ezincaba shi nezinso
Yeyona ibaleke ukuthi mawuzazi ukuthi kukhona ilukunjana ama risk othuna ube nawo yayibona njengo BP shukela nezinye ufuna ukushesha uye khona emtholampilo umncane umdala elekonyaka just ucheck ulukuzela kumchama ukuthi umisa kanjani. Nangu Andile Dlamini lapha empophomeni usemoyeni sawubona. Usemoyeni Dlamini? Yebo njani? Siyaphila ma wena right? Siyaphila. Nangu dokotela. Right. Ngicela ukubuza la ukuthi if unenkinga yezinto. Yebo. Uphosebule ukuthi in future mhlambe ube nama kidney failure. Okay. Izinto akusiwa ama kidney dokotela? Yeah. Yes, ma unenkinga yezinto ushinza izinto zakho ziyagula. Yebo. Which means usho ukuthi ke engane yakithi uma unenkinga yezinso mhlawumbe udokotela unese emtholampilo ekutshela ukuthi unenkinga yezinso usho ukuthi izinto zakho ziyagula. Which is nako isikhathi esizayo if bezigula manje zisazoqhubeka zigula ingakumbi kuma lento izenza zigule ingade ifumanise kuba iyelashwa okanye iyalawula. So isho ukuthi uma unazo izoqhubeka zikwazi ukuthi zikunjane ziphindele back kuphinde ungabi nayo inkinga yezinso. But ke sometimes kuyenzeka ukuthi mase bahlambi kube ne infection oyanayo yenze lento kuthiwa ukugula kwesikhashana ibe inso seyiphinda ibuyela kule kujana kwisigaba sayo. Kodwa nalapho kubalekile ukuthi uphinde ke ngekuhambeni kwesikhathi leke enyaka manje kucheck ukuthi ngaba isimo same kahle na. Ngokocwaningo kuyenzeka ukuthi emveni kohlambi kweminyaka emithathu kweyotsho kwemihlanu uphinde ube nayo inkinga yezinso. Mhlambe nami ngimibuzele nami ngiyibuzela ngibuzela nabanye kufikwa nini la kuthiwa sekuyi kidney failure? Zonke izigaba isigaba sokuqala yokusehlandi kidney failure kodwa ukuba ngathini kukuba serious kwayo ukuthi serious kangakanani yayibona isigaba sokuqala ayikho serious kakhulu but izinto zisasebenza nje kahle awukadingi. Kwisigaba sesibili which means amakota awu2 ashayekile lapha ensweni kwesesithathu uchiza amakota amathathu sokusale manje amakota awu2 ukuthi ivele ibe manje isikhathi sokugcina lapho uzodinga ukuthi manje ufake kumshini. It's about ilukunjana ukuthi i-serious kangakanani i-severity yelukunjana yesifo lesi sezinso. Ay ngokuzayo uma ufile dokotela sesiyothatha sengishawa isikhathi siyobuka ke manje ukuthi sifika nini ke manje ko dialysis usithathe through ngeprocess ye dialysis nokuthi kusetshenzwa kanjani kumele ayiphathi kanjani into dialysis. Ngiyafisa ukuthi simthole naye ophila nayo inkinga yezinto ukuze ake sixoxele nayo ukuthi ke ithini into ngempela la entweni yezifo. Kulesigaba samanje ngicela sibonge kakhulu dokotela sithi sizobuya kodwa usithathe ke ngento ye dialysis ke manje usithathe through bakhona abanye asebephila nangayi dialysis iqala nini senza njani ukuze sikwazi siphile kahle nawe sizokubuyisa nje ngoba kuseyisikhathi sawo vele sokuthi siqwashisane lesi sizokubuyisa maduze ungadinwa yithina. Siyabonga kakhulu. Absolutely. Cha Ngqongqoshe ngiyathemba nawe uyizwile indaba inkulu lapha ezinsweni ngizothanda ukuthi ke ngaphambi basifaka udadewethu lo osimfakayo nawe uthi ukuthi Pauliyane ngoba kuningi engizwile gadla ngakho udokotela. No Ntokozo ngicabanga ukuthi isikhathi esisinikeza udokotela kulokho sibe siningana. Kuyasiza lokho nokuthi abantu emakhaya bakwazi ukuthola ithuba lokuthi babuze and sithole i-clarity ande kakhulu okusho ukuthi sisazophinda simnike linye ithuba so that akwazi ukuthi aphinde achaze. Ngithanda mina ukuthi abantu bakwazile ukuyibuzela ufuna sikwazi ukuthi siqhubeke nalokho. Ngiyabona lapha ku TikTok ukuthi kukhona umfowethu ofisa sikhulume ngendaba ye-vitiligo okuyi skin condition. Cabanga ukuthi mhlambe ngeviki elizayo Ntokozo asimthole umuntu ngoba akusi request yokuqala lena ikhona ezinye sengeke ngayithola nami ukuthi bacela ikhona insizwa yala eMgungundlovu efona njalo ethandayo ukuthi ithi nayo yafisa futhi ikufika kuyishow izoxoxa ngayo impela kusho ukuthi asithole i-professional ezoyikhulumisa i-condition enjani lena isifo esinjani siyalapheka uma singalapheki kwenzeka kanjani. Absolutely. Hayi ke ngiyathemba izojabula inwaye lensiza ngoba ifone ubusuku nemini siyazi yathola nenamba yami iyangifona nami ngifuna ukuzokhuluma lapho ohlelweni ngevetili
Vetiliko ingichazeleke Nkosi yami ngayo Vetiliko kodwa ngiyathemba ukuthi masizothola ke njobe seshila uNgqongqoshe sekuzokwenzeka dadewethu ngiyazi Nkosi yami ukuthi sometimes singakabi comfortable ngokukhuluma ngezinto ezisiphethe uzoshoka mawufuna ukuba anonymous ucha ngu-anonymous mawufuna ukuthi cha ngikhululekile ngingakhuluma ngalento ngazisho ukuthi ubani wakabani wenzani esikhathini samanje ngicela ukusibingelele ngiyanibingelela ngithandeka Buthelezi igama waseNyukhasela okay ngiphila nesifo sezinso absolutely usuka nje eNyukhasela nje yebo ngisuka eNyukhasela manje mawula eMaritzburg ngokusebenza ngoba sila eMaritzburg njengamanje ngokusebenza noma uyasuka njalo travel for ukubuza ngase isifo sezinso lesi ngiyasuka eNyukhasela njalo ngizo-dialyze eGrace Maritzburg. Oh, sukule process like suwe sekudialyzwa khona kwashaqe awusathe through when uthole kanjani ngesifo sakho mawukhululekile ukukhuluma ngakho ukuthi ke ufuna nje uqwashisa omunye ongayigcina sesimeni sakho ngikubona usewumuntu omusha futhi mawungasabi ungasitshela ngineminyaka emingaka uthe ngineminyaka emingaka ngathola ukuthi mhlambe nginalenkinga mawungenayo inkinga yokuqwashisa abanye abantu yebo iminyaka kuna 30 ukuthola kwami ukuthi nginezinso benginokuvakashela iclinic and then bathi kumele ngiphuza amanzi which it was 2014 okay bathi angizama ukuphuza amanzi ngawaphuza kamanzi bathi kwabe ngathi ngiba right okay my failure ke so ngavele kwabe ngathi into eyiflu like okay ngakhona ukuphefumula ngaye esibhedlela emva lokho kangazi kwenzakalani angazi cause igazi liyangcola izinso uma engasebenzi futhi zasengcolile mangiphaphama lapho ngaphaphama sebengiqala i-dialysis okay ngathi mangiphaphama seyangichazela kudokotela ukuthi nginenkinga yezinso ngangezwa ngayo before ngamtshela ukuthi ngangezwa but kwathiwa ngiphuza amanzi okay yebo so ngayiqala kanjalo i-dialysis yebo mhlambe ikhona nizinto njengomuntu wena osophila nasifo ongayixoxela umuntu ongakafiki ukuthi ke nakhe sengikwazi ngaso wena ungenza ukuthi nokuthi uze ungayitholi usula enkhona engingakusho nje ukuthi kubalekile ukuthi sivakashele ama-clinic and to avoid mhlawumbe ukuthi uzogcina unenkinga yezinso uma ulokhu uye eclinic kuthathwa amagazi kucheckwa uyakwazi ukushesha uthola izifo kusase early okay because izinso kunokwenzeka uthola ukuthi sikhozwa esinye isifo ebesisemzimbeni so mawusheshe wasithola sisotreateka singazikulimazela izinso into ye dialysis ke into eniyenza kangaki isithini into yayo ngizokuthi usuke eNyukhasela nekwenzeka kanjani yenziwa kathathu ngeviki and kuba uMonday Wednesday Friday so njalo ngalezi insuku kufuneka utravel usuke eNyukhasela uze ngapha yebo that's why ke ugcine mhlambe ngihlala iviki lonke eGrace ngifike Monday ngihambe Friday okay yebo okay yeah no ngiyakuzwa dadewethu imessage ke ongayinika nje umuntu ongakafiki lesimo kusona mawukuthi uyasola ungathini umlayezo nje ongawudlulisela kubantu ongagcina bebesengcupheni yezinso engingakusho njengoba udokotela beseshilo ukuthi abantu bangabhemi ugwayi izinto ezilimaza izinso nokuphuza kakhulu utshwala bese bephuza kakhulu amanzi to avoid izinso because into elapha izinso amanzi bese ngizothi noNgqongqoshe ngiyathanda methi singaphuzi kakhulu utshwala kodwa akasho ukuthi biyekeni ngaphuzi kakhulu hayi ngiyabonga noNgqongqoshe isikhathi asisekho ngakuthina siyabonga siyabonga kakhulu sibonge kuThandeka sibonge na kuDokotela uNonkala nge-information esitholile ngicabanga ukuthi sifundile kakhulu sonke namhlanje ngiyajabula ke intokozo ngoba umfowethu uMagwazo kade efonile kaNongoma useze wathintwa na isibhedlela ke iBenedictine uyabona ukuthi nezibhedlela zethu ziyabalalela amashows kakhulu sebevumelene ukuthi ingane akayilethe isibhedlela next week bazokwazi ukuthi bayibone lokho ke sikufunayo ukuthi abantu bakwazi ukuthi izibhedlela zethu zibe responsive zisheshe iphendule abantu bakithi uma ngabe bephatheke kabi noma kunezinto
ezingabaphethe kahle. Absolutely. Siyabonga kakhulu ngalokho. Siyacela ke nomphakathi ukuthi uqhubeke nje uloku usilandela, uqhubeke usilalele. Uyabona nje umfowethu ku TikTok usesinikile iproposal ukuthi ucela sixoxe ngani ngeviki elizayo. Sicela abantu bakithi bangaqinile. Benze njalo. Into enibona ukuthi nidinga information kuyona, nifuna ulwazi kuloso sifo, sitsheleni sizokwazi ukuthi sibathole odokotela noma ama specialist athinta lolo daba ngoba umsebenzi wale show le ukuzoletha information. Na kanjani ngeviki elizayo sobe sixoxa lolu daba levithi. Awu yabona ke mase kusho uNgqongqoshe umlomo ungathethi imanga kulolu hlelo ngebhadi ngenxa yesikhathi asivalelise sithi kulungele ke bye.